Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu siyaxoxa ku channel kodwa ngiphendula udadewethu lo ofike nodaba lokuthi hayi mhlawumbe umuthi kusetshenziswa umuthi lokho kwenzeka kuMacele. Hayi dadewethu mhlawumbe awazwa nakusisi. UMaNgwabe, uMayeni, uMacele ngimkhiphe uMakhumalo la kuthando nesithembu. Ubaba uMseleku unendlela yokuthi mayevala nje ishow ikhona into azobe eyishilo engeyinhle phakathi ngalamakhosikazi amathathu. Mawubhekisisa futhi izinto ayishoyo yilezi ezikhulunywa kakhulu ku social media. Angithi makwakhiwa nje ama-TV shows afana nalapha kukhona o-content producer engicabanga ukuthi nabo bayaphithizela ku social media bebheka ukuthi kuthiwani ngoMaNgwabe, kuthiwani ngoMacele, kuthiwani ngoMayeni, singakusebenzisa lokhu. Kangabe ngikhuluma iphutha manje ngathi ngezwa kukhona la isizini avale khona ngokukhuluma kabi uMakhumalo. Shuthi-ke indlela ababhizinisa ngayo, indlela engibona ngayo. Kodwa ngesikhathi bebhizinisa siyasinakisisa ukuthi hayibo kwaze kwaphoxa-ke lokhu kuvela kubaba uMseleku ngoba ekugcineni amakhosikazi akhe. Kwesinye isikhathi sibuye sidideke nathi ukuthi uyathanda yini sibakhulume kabi noma akathandi, ngoba ngelinye ilanga sesimuzwe enza ama-comment ngabantu besifazane ukuthi abantu besifazane abayiyingayinga abakhuluma nje shuthi into engezwakali yilaba abahambisana noMaNgwabe noma engazaqondisa ngoba uyayethi abantu besifazane abancoma lokhu sibone ukuthi hawu into eyenziwa uMaNgwabe lapha kwishow singazi ukuthi-ke kukhona noma akusekho. Kodwa mawuzofaka umuthi shuthi lo muthi uyasebenza kuMaNgwabe, usebenze kuMayeni, usebenze kuMacele. uMayeni uke wambeka isithombe sokuthi engathi yena uya-contribute ekubeni ingabi khona ukuthula, waze wabala nokuthi nakhona ukuthi uwu-number 2 aphinde abesekwisithembu akumnandi. Mangase unabheka ku-social media ubheke ukuthi kuzuyitholeni leyo comment, ubheke futhi ukuthi bangaka abayilayikhayo le comment yokuthi uwu-number 2 kodwa futhi kwisithembu akumnandi, akekho happy nje ngezinto eziningi, ubheke ukuthi bangaka abasho njalo. Nangu uMacele masekuvela usizini 6 no-7 sekumaqala kuthiwa uMacele ukhukhumele. Yinto vele kade lobu ikhuluma la ku-social media kodwa uMseleku engayiveli. uMaNgwabe ukuthi-ke shuthi-ke njengamanje useyibona ese-right yingakho eseqhela yinto ekhulunywa ku-social media. Shuthi-ke ukumenshina lezi zinto ubiza le group esho njalo usuke ekhuluma nayo kodwa igain yabo ukuthi kuyabhiziniseka, ukuthi-ke noma kubhiziniseka-ke sibuye sixaye ngoba phela sithi hawu uyena husband wabo. Abanye-ke bayakuthanda-ke lokhu abama-viewers ale show njengoba nje sisho ukuthi hawu kodwa-ke indlela akhulume ngayo ngoMacele ayiyinhle. Kukhona abayi-justify-ayo ngoba kubona iyazwakala. Kimi-ke nabanye ayizwakali ngoba mangibuyela kwishow ngihlehla ngithi hawu uMacele lo wabembeka kahle kanje, ngisho nalabo ezokhuluma khona ngencwadi ukuthi benze imali kanjani behlangene namakhosikazi eqala ukuthi ukusebenza kuqalephi. Waba ne-comment yokuthi uMacele usengaphezulu kokuba unkosikazi. Ngikwenza lesibonelo sokuthi umuntu engafika eqale ingoma enifundise yona mase yayijika kufana nento eyenziwa ubaba uMseleku lapha ku-season 7. Kodwa siyabona-ke uhambisana neningi. Kuqale ku-season 6 ngendaba yamombesa ukuthi bejike abaningi bebuka uMacele ngenye indlela. Kuqale kwaba ne-friendship ebiphakathi kaMacele noMakhumalo. Hayi kwaba kuhleke sathi hawu besingazi ukuthi baba bangani ngalolo hlobo. Kanti kuzongifika ishow ezomshado ngase ngithi kuyaqondana-ke ngoba phela nakho ade nibuza kwigumbi lamakhosikazi ukuthi bazoluleka bethini benezabo ezibahlulayo. Kuthe le show masizo-host-wa uMakhumalo noMacele baba bangani before ishow kuthando nesithembu. Ngase sithi bakhorektha lela phutha. Kwathi-ke mase kuvela ukuhlukana namjikela uMacele nathi hayi uMacele akathembekile, uMacele kwase kwacima. Kanti uMseleku akayikhuluma indaba ephelele lena ewumsuka
lena eyisizathu esiqondile sokuthi why uMacele ebengafisi ukuba laphaya phakathi komphakathi omaziyo as u-first wife ezowubuka uMembesa, futhi nokuthi mhlampe ngempela ubengakhululekile ngokuba khona. Akusile iphutha uma usubalalela kahle bekhuluma bonke, uzothatha izinto ey'shiwo ubaba uMseleko, uthatha izinto ey'shiwo uMakhumalo, uthatha izinto ey'shiwo uMacele, ukubeke phansi nje ukuthi i-favour yakho ubani, uzwe ukuthi bathini. Uthe ngoba bayabona ukuthi u-season 6 uphele uMacele zimkhalela, baqhubeka ukuthi uMacele sizomhliphiza, imali izongena, shuthi sizomenza understand-eke ngoba ngibona ukuthi bayaxoxelwa phela ukuthi hayi i-season sizoyiqeda ngawe, sizoqeda ngoba ngithi nje ku-season 8 kusele kancane ukuthi khona abazomthuka, nakhona sibe sesibabaza ukuthi hawu waze wamthuka ngoba phela thina sama-viewers. So uma uzobeka indaba yomuthi, usho ukuthi lo muthi usebenza kumakhosikazi amathathu, kodwa-ke angiyiboni indaba yomuthi ngoba uyabaphoxa isizini nesizini, iphela kukhona unkosikazi asho into azobuyela exolisa. Uma ukhumbula nje kuMangwabe, kwaze kwaba uMangwabe ovelayo ukuthi vele kuyenzeka uthole umuntu ade kuthathe kumuntu. Ngobani? Ngoba uMseleko uthe noma bengahamba ngabathatha kubantu vele babefuna ukungena kumnyama kubomvu. Sangazi ukuthi kuqondene noMangwabe noma kuqondene noMayeni ngoba bekuyibona bowu-2. Uthe mayesebuya waxolisa kuMayeni, waxolisa kuMangwabe. Naku-season 8 shuthi-ke uMacele uyobe esetshela ukuthi hayi okwangenza ngakhuluma ngendaba yokuthi uzohlala ube yifenisha ngoba awusahambi kuma-vacations ethu ne-family. Sithi hawu, ngalokho nje uyabona. Injalo-ke indaba yokuthanda nesimo. Mase iphela nje i-episode yokugcina uboyinaka, iphela nje ngokuthi hhayi, nalapha kuMembesa usayitshela ukuthi kuzophela kahle, kade kutikizwa uMembesa kwaphela nje ukuthi umamkhulu u-act so low, ungaphinde futhi wenzele abantu abanjani kanjani. Sathi hayibo, abantu abaphuma kuMembesa indaba bengabi nemudi yomkikizo nenjabulo, yabona imudi nje leyo efike noMembesa yaphela kanjalo-ke. Kule season 7 sisale sikhamisile-ke sathi hayibo, sengathi usho kanje ngomamkhulu. Angisho ukuthi udinga ukuba yi-fave yakhe ukuze uyizwe into ukuthi la ikhulumile iyiphutha. Uwu-husband kamamkhulu, ubehlezi esho kuzona zonke iy'ndawo ukuthi le position kamamkhulu iyahlonishwa, izinto ziqala kumamkhulu before zize ngapha. Sakubona lokho, saze nathi saba ne-understanding yokuthi-ke umamkhulu shuthi uyisekela lakhe eduze. Sesafika ku-season 7 nathi wasijikela-ke wathi umamkhulu nje usekhona, kwazinto ey'khona wenze lo nguye, ayikho indlela angamsebenzeli ngaso. Sithi hawu, nje ku-season 4 wathi lamakhosikazi amfukule onke abe nesandla ezeqale ebe nemiliyoni lokuqala, iyajika-ke indaba. Nina-ke seniyavuma-ke, mina angivumi ngoba u-season 4 nginawo njenge-reference ukuthi hawu usho yena. Waze wathi-ke nakwibhizinisi omndeni uMakhumalo noMacele abamile kuwona, usefisa noMangwabe noMayeni bengene okunye. Namhlanje sithini? Sekujikile. Ngiyabonga i-support podcast nakho, ngithanda indaba kuzwakala umsindo, azothi umsindo wani. Bye. Kodwa yomuthi hayi shuthi usebenza kwabanye awusebenzi, and angiboni futhi kuwumuthi. Ngiyabonga kakhulu nge-support. Bye.